So njengoba nathi silahlekelwa kanye nani namhlanje njengoba lo sasilika isihlalo sasisho ukuthi uyena ke namhlanje osekuzomela ukukhuluma indaba zala ekhaya noma kukhona kuphi ukukhuluma sesibikelwa uyena thina lo selibika kuyena nina yena bese thinta yithini sekumele simsondezele njengomfowethu omncane kithi ngokomthetho ngoba uyena umuntu ofuna sihambe simethule empepheni kubo yena umuntu ozoshisa iphepho yala ekhaya njoba kade ishiswa umfowethu la ekhaya ngoba la ekhaya mina njoba ngiyinkosana kumfowethu la senine kuyini njoba nine kwenu nakwenu nenkosana yakoyini angikwazi ukuthi mina bengiyinkosana kwaMasibanibani la sizalwa khona nomfowethu nani senizalwe ngokuNkulunkulu wayesandisa umuzi kaBaba wakhandela iyiqini nakhona ninenkosana yakhe okuyilo muntu okade ephethe isihlalo okumele nje basizomkhala sesiyanitshethi nangumuntu okuwena soba indaba kaBaba esesizomethula futhi manje empesheni ukuthi uyena umuntu oseyokwazi nokushisa impepho ebiye emakoleni wakhe injalo ximba lento nje ukusuka uphatha ihlangu usuke second over amandla kaBaba enikwa wena ukuthi uwena osekumele uholi ikhaya ufuna ukuqondeke futhi uma unika leso hlangu ukuthi usinikelweni sekufuna nawe ushithi ukwenza mawakiphethe engane ukukhulu manje ube mdala ukwazi ukulamula ekhaya ube nolimo oluqondile ukwazi ukuvikela omakoti bebonke ukwazi ukuvikela abafowethu ukwazi ukumetha umndeni ufuna ube kanje ungabi nezondo mawusukulesi sikhala lesikhulu sekufuna ukuthi noma usithatha njengabafuna abancane kodwa usithathe nawe ube njengobaba usithande usibonise ungasizoli ungabi negqubu uma ukhonto ongayithandi ikhulu ngoba manje usunikwe lethu sizonikwa lempepho osekumele ugezwe ngempepho ugezwe inhliziyo yakho ukuthi ingabi namaqhubu ngoba usuzophatha insipho yaleli ikhaya ngoba impepho insipho yaleli ikhaya lapho kukhulunywa khona wonke amacala ifuna umuntu onenhliziyo eqondileke lento injalo futhi Ximba futhi ayikho kusekuyilokho nje kuphela sothi makhamba abafuwa abantu bengabuki bezosikhalela ngoba ibhlungu lento Ximba ngoba kuyenzeka mina nawe uthola basisila manje sixabane kodwa siyifihlele ingathi sinjani sixabene ngokuthi asifini ukufika engane nodwa singaphela sixabene mhlawumbe siyakweleta okwakuzivumele futhi sizothi sobabili sangayitshela ingane wathi mhlawumbe usukufuna mina ngakufokofisa bese sikufihle ingane uhambe unalesi sikweletu sibambelele inhliziyo uzohamba uma sifika ngale befika abadalani bangani nomfowethu hayi umfowethu wenza ukuthi ngalesi sikhathi esezoshisa impepho lo uyishisa kabi ke manje ngoba kunalokho yakukhuluma babe nabo nomfowabo ebese wathi uma uyobheka kuthiwa hayi lo msebenzi awulunganga sengathi ubaba omncane uyathatha ithakathi ingoba kunenhlambulo kwabo behambe bangayenzanga kodwa impepho uma izoshiywa kuleyo generation kuleyo mama kulelo xeba ayikho inhlambulo ekhona kodwa futhi naye lo unikwe impepho okufuna masekhona kwa obunyogana noma begane ephuma umuzi uma empophela ifile eboshona ifinde ekhishwa efike emnike impepho yakulelo xeba yomkhanda ukuthi mfowethu la ekhaya usungakwazi na ukuthi ushise impepho yakho ngoba nawe usuke sexhakhandela inyixeba nomkakhe usuke seliyiphoyisa kuyamuzi uyena phoyisa usuke ebhekela babamkhulu khona mnikeke amalungelo akho nonke ephelele injalo mfoka Ximba ngathi futhi injalo nje futhi okunye nokunye siyobuya sikukhuluma